Eboke bakwethu nasike isitolo igedla. Video yethu yokuqala ngqa lena lana sikhangisa sona lesitolo lesi. Kodwa ke isitolo kudala sikhona nje online. Sidayisa imithi yesintu njengoba nibona nje. Sidayise neziwasho. Sidayise nezilwane. Izilwaneni ke ngaba ilwane ngafaka amafutha phakathi kuningi nje. Uma ungena kuso na i-homepage yakhona uhlangana nayo. I-shop page yakhona iyo ke le. Asithi naku manje ufuna umuthi singasho umuphi igama sithi naku mawufuna umhlamba amanzi asibhala umhlamba amanzi. Athi sithi search la. Na umhlamba amanzi. Na uyi-50 rand. Kodwa ke I know ilona isikali sakhona sikhulu. Isikhulu isikali sakhona. Ngizoze nginikhombise nje ikali. Izikhulu ikali. Ikali zinokuba incane. Ke ile kali lezi ezalimithi le eyindlala imithi efaka nje uma isaka ababovu uma isaka abamhlophe. Imithi efaka nje ofoshela. Imithi efaka nje abanqonqozi le mithi le ikali zakhona sincane. Kodwa ke wonke umuthi ongekho la la isitolo ungangithinta sinayo cishe yonke inhlobo yomuthi nje. Kodwa eminye sisazoyifaka. Na umhlamba amanzi asithi naku ma uzothenga umhlamba amanzi. Okay, ungabheka la umhlamba amanzi. Uye la ku description ubheka izinto ezenziwa umhlamba amanzi. Umhlamba amanzi uyabona ususa isinyama. Angeke uthi ususa isichithi serious noma uyokhipha isilwane. Umhlamba amanzi ongawufaka, umhlamba amanzi uyasebenza. Umhlamba amanzi uyasebenza kakhulu. Uyakhona uku-resetha ngawo for imithi. Nangabe usebenzisa imithi kakhulu, imithi uyizwa ngathi ayisasebenzi kuwe. Whether imithi emhlophe, imithi ebovu, imithi emnyama, umhlamba amanzi khona izinto ezithile ohlanganisa nawo ukuthi ususe yonke imithi okwayisebenzisa. Ngaba imithi noma ngaba iwasho nje. Uyakhona ukuthi uresethe ngawo. Uyasusa amathunzi amabi. Njengoba bese ngishilo nje ukuthi yasusa isinyama. Uyasusa amathunzi amabi. Uyasebenza kakhulu nje. Uyageza idlozi elibi. Ezilondeni kumathumba. Emthini yokuvusa induku. Uyasebenza kwisibeletho nje sabesimame. Uyasiza nethi nje nakubani besimame nje abanamanzi. Umhlamba amanzi lo. Then umhlamba amanzi uyenza ukuningi mana ngeke ngize ngikhona ukubala konke. Kodwa ke asithi naku mawusuya uthenga umhlamba amanzi la chaza ukuthi uthenge ipackage elilodwa, ipackage eyodwa nje. Now add unga-add 2 kodwa sithi 1 bese uya ku add to cart. Naku add to cart sengifakile sesiya ku view cart. Uma sifika ku view cart ke nakuza ngapha kwi cart totals. Uya-checka ke lana ke ukuthi ke thina sisebenzisa iphepha la ekhaya. Nangabe ufuna i-delivery ya 7 to 9 days ngu-60 rand, i-delivery ya 3 to 5 days ngu-110 rand. Then nangabe quantity wise ufuna eyodwa naku 50 rand na ufuna amabili asithi ufuna amathathu then as-update ikhet ukuze lenani lizokhuphuka leliye ku 150 kanjalo nje. Then bese ke ngapha sithi sikhethele 7 to 9 days delivery. Iphepha ikhona iSouth Africa yonke ke bakwethu. Then asiye la ku proceed to checkout. Sesiyakhokha ke manje proceed to checkout. Naku ufaka igama la. Ubuye ufake isibongo. Ufake i-country, ufake idolobha ophuma kulo bese uselect i-province njengami ngaseMpumalanga nje. Uselect i-province bese ke na usifake inamba zakho. Usifake inamba zakho
nawuqeda lapho ungasifakela lo lana iPAYS code isithe optional ngoba ngiyacabanga khona abangayazi iPAYS. Kodwa ke nangabe ungayazi iPAYS usuthengile usukhokhile futhi sizokhona ukukufonela kule number zakho lezi sikubuze iPEP eseduze nawe bese ke singena ku website yePEP siya ku iPAYS locator then ke sizokuthumelela to your nearest PEP kanjalo. Okay, la delivery date unganaki la lokho sizokususa nje. Then ke la direct bank transfer naku bese ke uyeke uthi place order. Uma sothi place order asithi kwenze njani manje asi place order noma khona lapho ngagcwalisanga khona okay ngathi khona lapho ngagcwalisanga khona ala ke ngifaka cellphone number yami nina cellphone number yami then asithi place order ke network slow kancane nje nasithi place order naku uyabona itotal 210 rand ukhumbula uthenga amaphakethe awu3 mhlamba amanzi enza 150 rand and i60 rand kube delivery then ke usuyangena ke lana ke nayi sisebenzisa Capitec la ekhaya nayi account number yethu nayi branch code nayi total wena ke into ozoyenza uzothatha le account le umthatha le account le uzokhokha ngayo ku Capitec Direct nethi nje uma sokhokhile ngayo ku Capitec Direct nangabe awusebenzisa account ungasebenzisa number le then ke nawuceda ke lapho ke ungasi-emailela yabona lana khona yonke imininingwane la ukuthi use your order number as a reference as the payment reference. Your order will only be processed once payment reflects in our account. Send proof of payment to info@gedla.co.za for faster processing. Kodwa ke nale email le ka july.nhlapho@gmail.com nayo ungayisebenzisa. Then uma usithumelela into ozosifakela yona futhi uzosifakela i-order number. Uzosibhalela i-order number lapha ku subject. Ku subject uzofaka i-order number then ke usho ukuthi ke hayi nayi proof of payment kulula nje. Kulula nje bakwethu bantu bahlale bathenga nje senzela laba abangekho familiar nokuthenga online. Sina yonke inhlobo yemithi ke njengoba ke namuhla check umhlamba amanzi asibonge nje kuthengeka kanjalo.